basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, Sanibonani balandeli emakhaya uma khosi umdlalo selenikhuluma naye kanti ke bakithi ke ngokuhlala ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda nje bakithi ukuthi nginamukele ngobuningi benu ukuthi ke nisondele sihlale phansi sihlaziye amanye alamaphupho namhlanje. Bakithi ke ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like nithene on ama notifications ukuze njalo makukhona ivideo sithe sayiqopha noma sayikhipha ukuze phela nawe izokwazi ukuthi phela besisheshe ifinyelela nawe kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi ngike ngathi ake sizohlaziya amaphupho okuthola ukuthi kwesinye isikhathi asekhomba ukulahlekelwa noma ukulahleka kwawena noma ukuthi kube ukuthi ukuduka. Yasuzochaza amaphupho athi awafane nalawo. Okay, bese siqala lana ke bakithi khona la okuthole khona usuphupha ulahleka. Lelo phupho ke iphupho elingelihle ngoba kungenzeka ukuthi kwesinye isikhathi usuke uxwayiswa lapho ukuthi ezintweni ozenzayo kungenzeka ukuthi awenzi kahle noma akuyona indlela owenza ngayo ekusokufunakala ukuthi uhambe ngayo noma uwenze njalo ukwenze ngayo. Manje lapho kwesinye isikhathi uzothola usuziphupha ke usulahleka kwawena ngoba awuhambi ngendlela kwesinye isikhathi ekusuke kufunakala ukuthi uhambe ngayo isuke ingeyona. Kanti futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka ke uzithola ukuthi uzoziphupha ulahlekile kanti ungumuntu vele okuthola ukuthi usuqhelelene wena vele mhlambe nekhaya ngenxa yezinkinga ke ezithize. Manje bese uthola ukuthi ke abantu abadala kwesinye isikhathi basuke bezama ukukutshengisa ukuthi wena kuthina ufana nomuntu olahlekile okuthola ukuthi basuke abantu abadala bekudinga ngoba indawo kwesinye isikhathi osuke ukuyona akufanelanga engabe indawo okuyona. Manje lamaphupho afana nalawa azokuhlupha uzithola ukuthi uziphupha udwanguza nje ungazi ukuthi uyapi noma uzithola ukuthi usuziphupha ulahlekile. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala lapho. Kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi uzothi mawuphupha uziphuphe ulahlekelwa, ngabe ulahlekelwa imoto noma kwesinye isikhathi khona ingubo zakho ongaziboni ukuthi cha ingubo zami zilahlekile. Lokho ke bakithi nako kukhomba ukuthi kusuke kukhona kwesinye isikhathi ukuganga okusuke kukhona kuwena khona basuke befisa ukuphuca izinto eziyigugu kuwena khona izinto zakho ezisuke ezenziwayo kuwena ekusuke khona izinto nje ezisuke zingezinhle ezisuke zenziwa kuwena ngaleso sikhathi. Kanti ke kwesinye isikhathi uzophupha uthola ukuthi ulahlekelwa ngisho ingane. Angithi siyabona ukuthi kwesinye isikhathi ukuphupha ulahlekelwe ingane isuke iyigugu kuwena. Manje ukulahleka kwayo kukhomba ukuthi kunezinto eziyigugu kwesinye isikhathi ezisuke zizokulahlekelwa kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi zikulahlekela nje ngenxa yezinto ezithize eziwuganga ezisuke zenziwa kuwena. Okay, sidluleke lapho bakithi. Kwesinye isikhathi ke uphinde futhi uzithole ulahlekelwa kodwa manje ulahlekelwa imali. Uthola ukuthi ulahlekelwa imali nje kanti kwesinye isikhathi iyalahleka noma uyaphucwa imali. Lokho kukhomba ukungabi kuhle kwesinye isikhathi ngoba kuyakhomba ukuthi khona umuntu kwesinye isikhathi noma abantu abasume bezama ngisho ukuthwebula imali yakho ngenhloso yokuthi wena ungabi nalutho noma uswele ngaleso sikhathi. Kanti ke futhi kwesinye isikhathi ke ukuphupha ulahlekelwa imali akuhlezi kwesinye isikhathi kuzokhomba ukuthi enene kusuke kukuthakathwa kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uthola uyinikeza umuntu ongasekho kwesinye isikhathi angithi uyabona. Kanti kwesinye isikhathi usukuphucwa abantu abadala ngenhloso yokuthi kusuke kukhona lapho wena osuke ungenzi khona kahle bese beyayithatha ke nalapho ke imali manje usuke bezama ukukutshengisa ukuthi cha ngcono sithatha imali ukuze uzokwazi ukwenza izinto ngendlela ngoba basuke bebona ukuthi cha engazi ukuthi awenzi ngendlela okuyiyo. Okay,
Kwesinye isikhathi-ke kwesinye isikhathi uzozithola ulahlekelwa noma ubanjwa inkunzi. Lelo phupho futhi elinye lephupho-ke sithi alikho lihle ngoba lisuke lisho ukuthi kukhona abantu abasuke bekucabangela okubi noma abafisa ukuthi bakuphuce onakho, abafuna ukuntshontsha inhlanhla yakho kwesinye isikhathi noma izinto eziwusizo empilweni yakho ukuze kuzoba khona into enhle ezokwenzeka empilweni yakho ngaleso sikhathi. Kanti futhi uzophinda kwesinye isikhathi uzithola ulahleka noma uduka, kanti kuzosho ubunzima kwesinye isikhathi obusuke buza empilweni yakho ngaleso sikhathi. Okay, okunye-ke bakithi futhi-ke engizokuthanda ukuthi ngikukhumbuze abantu ukuthi lawa maphupho afana nalawa kwesinye isikhathi sike sitshengiswe. Mina ngikuthatha njenganokuthi motshengiswa amaphupho afana nalawa usuke unenhlanhla ngoba noma ngabe asuke khomba okubi kodwa usuke unikezwa ithuba lokuthi uzame ukulungisa noma ukuthi uzame ukwenza kahle nawe ngaleso sikhathi noma uzame ukuqaphela. Okunye-ke futhi engizokukhumbuza abantu ukuthi nazi ukuthi ziningi yebo izimpi noma izimo esibhekana nazo, kodwa kukona konke ezimpini noma ezimeni esibhekana nazo kufika isikhathi la osuke kumele ukuthi mawuboniswa ezinye izinto ezifana nalezi ukuthi ukhumbule ukuguqa. Siyazi ukuthi sonke ukuthi edolweni uma ngabe siye edolweni siguqa phansi khona izinto esiningi esikwazi ukuzinqoba. Kwesinye isikhathi sizotshengiswa izinto kepha ngokuguqa kwakho noma ngokukhuleka kwakho bese lezo zinto zikwazi ukuthi zinqobeke ngoba ziningi izimpi noma ziningi izimo esibhekana nazo empilweni kodwa ezisuke zidinga thina kwesinye isikhathi ukuthi cha into efana nale uma ngabe isivelile kuwena ebese ukhuleka uzikhumbula ukuthi wena ungubani bese ziyanqobeka nawe uthi ukuthi ngivezelwe into efana nalena kodwa kuze kube manje ikaze yenzeke. Kanti ngesikhathi wena uboniswe into efana nale wawusuguqa ngedolo, wawusukhuthala, wawusukhuleka lento efana naleyo kodwa empilweni yakho igcine ingenzekanga nawe ungazi ukuthi kanjani, kanti inqotshwe emoyeni, inqotshwe ngale, inqotshwe umkhuleko wakho. Bakithi iloko engizothanda ukuthi ngikukhuthaza abantu noma ngibakhumbuze ukuthi cha bakithi asingakhohlwa umkhuleko, asingakhohlwa ukuthandaza noma ngabe yiphi inkinga obhekana nayo. Mina ngeke ngithi uzophuma noma ngeke ngithi uyaphuma enkingeni osuke ubhekene nayo kwesinye isikhathi uma ngabe uzothemba uNkulunkulu wakho noma uzobikela uNkulunkulu wakho ngoba phela ngelinye ilanga ukasho ukuthi abangifuna bayakungifumana. Nawe ngesikhathi funa uNkulunkulu wakho umbikele izinkinga zakho obhekene nazo noma umbikele inkinga osuboniswe yona ngesibonakaliso ukuthi yeza ebese uzama ummemeza uNkulunkulu wakho ukuthi cha ayinqotshwe leyo mpi ingazi zifike kuwena iyanqobeka. Bakithi ayikho into esingezwe inqoba ngomkhuleko ukuthi kuphela asingaphela amandla noma uzi ukuthi akuvumi kodwa yabona mangabe usuboniswe izibonakaliso ezifana nalezi kusuke sekukubiza ukuthi ushone edolweni, kusuke ukubiza ukuthi ummemeze uNkulunkulu wakho ukuze ezokwazi ukuthi akunqobele, ummemeze izithunywa ezikwembethe ucele nasedlozini lakho ukuthi ngevele siyazi ukuthi kwesinye isikhathi siyona ngezenzo sone ngokucabanga sone nangokukhuluma ucela intethelelo bese futhi ucela uNkulunkulu wakho ukuthi akunqobele zonke izimpi obhekana nazo, akunqobele imicabango yabenzi bokubi abasuke bekucabangela ukuba ukuthi ayihlakaze lo mcabango ingabi impumelelo phezu kwempilo yakho. Yebo isikhathi esiningi zike zenzeka izinto sidinga izaba noma sidinga izinto esizozenza kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi bazama ukuthwebula izinto zakho kube khona izinto ekuzomela uzisebenzise ukuze bengezokwazi ukuthi baphumelele. Kodwa kwesinye isikhathi ngifuna ukukhumbule mntwana kaNkulunkulu ukuthi umkhuleko nje uwodwa kwesinye isikhathi ziningi izinto ezinqotshwayo kuleya ndawo, ziningi izinto ezinqotshwayo uma ngabe uzoshona edolweni kwesinye isikhathi noma uzwa ukuthi amandla yakuphelela noma uthi uyaguqa usho ukuthi angazi ukuthi ngizokhuluma ngithini ngenxa yezimpi noma izinto esuke sezenzeka empilweni yakho leso sikhathi. Khuluma nangenhliziyo uNkulunkulu wakho uyakuzwa. Bakithi lokho ebengithanda ukuthi ngikukhumbuza abantu namhlanje ukuthi ake sikhulekeni kuzina zonke izinto esiboniswa zona, wena kubonge uma ngabe khona izinto osuke usuzibonile noma uboniswe zona ngoba usuke unikezwe ithuba lokuthi ukwazi ukunqoba leyo mpi esukiza noma leyo nto embi noma leyo mcabango esuke ucatshangelwa yona. Ngizothanda-ke namhlanje ukuthi bese ngima lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.